Ezihamba phambili indaba namuhla abasemthwalume babhikishele amanzi abasesikhaleni bakhala ngogesi ohamba umlibe lihlehlile elobulawe ngehluku KWAMAKHUTHA. Lezi izindaba ze-11KZNTV fundalo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli. Umphakathi waseshonyaneni emthwalume uvuke umbhejazana wavala umgwaqo omkhulu ohlanganisa iTheku neSayidi oku-N2 no-R61 ngenhloso kokuzwakalisa ulwakalawo kokuseleka kwamanzi kule ndawo. Ilunga lomphakathi uSipho Hadebe ngenkathi kuqhubeka umbhikisho empambanweni zomgwaqo emhlungu ogwini oluseningizimu nelikaMthaniya uveze ukuthi-ke isiqala ukubama emphinjeni inkinga yamanzi kule ndawo esiphendeke insakavukela umchilo wesidwaba. Umphakathi wasemthwalume uvuke umbhejazana wavala imigwaqo exhumanisa iSayidi neTheku ngenhloso yokuzwakalisa ilaka lawo ngokuswela amanzi. Lo mphakathi uthi sekuphele izinyanga ezingaphezulu kwezintathu baswela amanzi kodwa ephuma kwezinye indawo abazakhele. Indawo zethu njengangala nje basilayele indawo isehlonyaneni la indawo yethu isehlonyaneni kodwa mokhuphuka uyaphezulu ngabothuthweni amanzi akhona bayawathola amanzi zonke insuku sikesuke ngamaveni la sidrive amaveni siyokha amanzi ngale phezulu kothuthweni amanzi ayaphuma kodwa ngapha ngakuthina wekho sekuphele inyanga eziwu3 amanzi angekho ngapha kuthina ingakho ubona sesithathele sinqumo sesithathele sokuthi senze lento esiyenzile kuze bakwazi ukusichasisela. Imeya yomkhandlu uKhansela Sizwe Ngcobo uthi ukomisa komfula abalanda kuwo amanzi kunomthelela kanti nomthwalo wabantu abakhelele indawo iya ngokukhuphuka njalo okwenza amanzi angafinyeleli ngendlela ebantwini. Amanzi lawe kufanele bawathole njengoba kunesimo sokomisa la swakha khona amanzi awasatholakala mancane atholakalayo. Indawo yasemthwalume isigcina inabantu abaningi abayokhela so okwenza ukuthi amanzi esiwatholayo angabaneli bonke so ke siyahlukanisa siwavule kwenye indawo siphinde siwavule kwenye indawo. So bayachaza ke la ukuthi i-communication ayifikanga kahle kubona ukuthi amanzi azoza kanjani ngama-water tank kodwa kuyaphambana ngoba abanye bayasho ukuthi ayafika ama-water tank kodwa abawatholi endaweni zayo. Iyona-ke into esizoke siyibhekele kodwa esingakusho ukuthi amanzi iwona anganele ukuthi bawathole kanye namanje sikhulume nabo ukuthi kuzofanele kuvulwe kwenye indawo kuvalwe kwenye indawo kuvulwe indawo. Mhlawumbe okwethu engathi kufanele sikubheke kahle ukumonitor isimo sokuthi lokho esikushoyo kuyenzeka yini endaweni zayo kodwa siyafisa ukusho ukuthi isimo size sifikele lana nje ingoba akukho lula ukubiza ama-meeting omphakathi uthi yowa-addressa kulezi zimo lezi ezikhona ze-COVID-19. Ezindabeni ze-11KZNTV kubika uSigananda Ogwini. Amalungu omphakathi asesikhaleni athutheleke ezindlini zomkhandlu mhlathuze enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ukuzozwakalisa kokungeneliseke kwawo ngokuhanjelwa ugesi isikhathi esingaphezulu kwamaviki amathathu. Lamalunga-ke athutheleke ngamabhasi abefuna ukubonana nomeya walomasipala uMduduzi Mhlongo nathi-ke sekunesikhathi emcela ukuba azoxoxisana nabo kodwa-ke akaze alubeke. Lo mphakathi-ke ogcine ungazange ubonane nemeya usabiseke ngokuthi-ke uzovala umgwaqo onguthela wayeka. Amalungu omphakathi asesikhaleni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal athutheleke ngamabhasi kwamasipala wasemhlathuze efuna izincazelo ngokungabi nogesi isikhathi esingaphezulu kwamaviki amathathu. Lo mphakathi uphinde wakhala ngokuthi sekunesikhathi ucela imeya lomasipala uMduduzi Mhlongo ukuba eze ubachazela ngenkinga kagesi. Lo mphakathi uze wahamba ngaphandle kokukhuluma noMhlongo. Izikhulu zikamasipala zamukela izikhalo kulo mphakathi. Umphathi walomasipala wasemhlathuze uLulamile Mapholoba uthi inkinga enkulu kule ndawo ukuxhunywa kwagesi ngokungekho emthethweni nokudala lezi inkinga kanti uphinde waveza ukuthi ugesi ungaphansi kwenkampani yakwa-Eskom awukho ngaphansi kwamasipala. Inkinga kahle indaba yokuthi kunabantu abathola ugesi ngokungekho emthethweni abangawuthengi ugesi lokho bese kuba nomthelela omkhulu kumandla kagesi kwindawo eziphakela uEskom eSikhaweni. Umama uSpeaker ngesonto lezulu ngoLesihlanu naye benomhlangano obizile noEskom savumelana ukuthi ngempela ayenziwe ukwenza lokho sithi audit kungene umuzi nomuzi
kubhekwe ukuthi ngempela obani abantu abangawuthenga ugesi, obani abantu abangene kwezigubhini bazenza ukuthi izigubhu zisupply ugesi kodwa ungapheli. Umeya umbhalele uminister uPravin Gordhan ukuthi naye akalingenele lolu daba ngoba into esivumelene ngayo bekuwukuthi amaphoyisa ahambe no-Eskom bengena umuzi nomuzi kwenzela ukuthi labo bantu abawuthengayo ugesi bakwazi ukuthi bawuthola ugesi. Unxusa umphakathi ubungabulali ingqalasizinda ngoba lokho kubuyisela emuva ukuletha kwengqalasizinda. Lo mphakathi ubuphume ngobuningi ubugcwele amabhasi amathathu kanti uthembisa ukuthi uzovala umgwaqo onguthela wayeka uN2 ukuze kuzwakale izimfuno zawo. Abangalahli amanzi angcolile nengane. Ngoba umsakazi lento yokuthi manje kubulawa infrastructure yethu uzohamba khamba ubuye ugesi. Ubuye ugesi uthola ukuthi amanzi awekho. Bayophinda futhi bawuphathaza infrastructure kaEskom. Ngicabanga ukuthi asingavumeli manje ukuthi kungenelele abantu abayizigebengu kungenelele nepolitiki ngoba sesiyasola ukuthi sesikhona nesandla sepolitiki umsakazi sokuthi siveza abantu abathize ngongathi abasebenzi. Amalunga beyingxenye lombuthano enqabile ukukhuluma nethimba lesindaba kanti lowo ngumholi womphakathi uMbhama Thenjwa nobe ngekho kulombuthano ucela ukuthi abuye athintwe mayelana nalolu daba njengoba ubesayongena emhlanganweni nabakwa-Eskom. Ezindabeni 11KZNTV ubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Selihlehliselwe ke isonto elizayo icala wesilisa osola ngokubulala ngehluko wesifazane nama-46 ubudala ongunkosikazi wakhe emzini wabo esendaweni yasemkhazini eduze nakwaMakhutha enyakatho yeTheku. Isidumbu sikamufi sathola ke indodakazi yakhe sikhiyelwe emzini wabo sinamanxeba okugwazwa ngomgqibelo. Umsolwa ke uvele kafushane namhlanje enkantolo kaMantshi eMbumbulu. Inkantolo kaMantshi eMbumbulu ihlehlisele umsomluko wangesonto elizayo icala lowesilisa osola ngokubulala ngesihluku unkosikazi wakhe olinganisele eminyakeni engu-46 ubudala abeseshade naye iminyaka eyisithupha. Kubikwa ukuthi ngolwesine wangesonto ledlule umsolwa wathuma ingane esitolo izikhawu eziningi nokwathi uma ibuya yafica lo wesifazane esedindilizile endlini kugcwele negazi phansi. Omakhelwane base bashayelwa ucingo udade wabo walo wesifazane. Ngemva kwelanga lesigameko amaphoyisa abeseqalisa uphenyo. Umsolwa waze waboshwa osukwini la izolo esendaweni yasenquthu okuyila okuthiwa ubesecashe khona. Ongudade wabo kamufi uMabongi Mnyando uchaza kabanzi ngakufica endlini ngelanga lesigameko waphinda waveza ukuthi akafisa umsolwa athole ibheyili. Ngamfica nje manxeba iphuma amathumbu ngaphandle so nje angingakho ngithi ngidinga ibheyili ngifisa ayawujeza ngezenzo zakhe. Ndo noma kade usise okunye bekuhida kodwa uthe ngoJune wangitshelwa ukuthi lo muntu enitshela ukuthi uyena usibusiso akuyena. Ngambuza ngathi mntama uqonda ukuthini ukuthi lo muntu lo sitshela ukuthi uyena akuyena. Wathi akangiphethe kahle endlini. Owe-IFP eThekwini uNtomfuthi Igumede uthi bewuphiko labantu besifazane abahambisana nezenzo zokuhlukunyezwa kwabantu besifazane. Siyacela izinkantolo ziqinise umthetho. Siyacela ukuthi umsolwa otholakalayo noma ngabe iliphi icala atholakala kulona nokuhlukunyezwa umuntu besifazane akangayitholi ibail kunalokho akathole isigwebo esinzulu. Kanti okhulumela umnyango ozokuthuthukiswa komphakathi KwaZulu-Natal umhlaba memela usabesifazane abaphume ebudlelwaneni obahlukumezayo. Nxusa nje kakhulu ukuthi kakhulukazi odadewethu abangahlali ebudlelwaneni othola ukuthi bu toxic ngoba isikhathi esiningi umuntu uqala kancane ekusikaza ngempama noma akuhahameze mangabe nikhuluma okulandelayo kuqale kuyempama kulandela isibhakela silandelwa yithuna. Imantshi uPauline Moodley icala uhlehlisele ukuthi ngesikhathi esilandelayo umsolwa uyobe sekuzolalelwa isicelo sakhe sokufaka ibheyili. Ezindabeni zo-1KZNTV nguTebogo wakwaSibisi ngibika ngesembumbulu. Lo ngumphathi wehhovisi lenhlangano yabamatekisi Santakho KwaZulu-Natal uSifiso Ntshangase uthi ke abagibeli kuzomela bazi ukuthi njalo ke ngalesikhathi sonyaka imali yokugibela iyanyuka. uShangase usho kanje kulandela ke imbhikisho abagibeli basenquthu ababekhalela ke kunyuka kwezimali zokugibela ngamarandi 2.
Inhlangano yamatekisi KwaZulu-Natal iSantaco isigxeka umbhikisho wabagibeli bezithuthi zomphakathi waseThelezini eNquthu ebebekhala ngokukhuphuka kwemali yokugibela ngo R2. Umphakathi wakule ndawo impela sonto yonke ubuvala umgwaqo ngamatshe nangamathaya avuthayo ukhala ngokuthi ukwazi ukukhokha imali yengeziwe njengoba izimo zimanzonzo kwezezimali ngenxa yegciwane iCovid-19. Ekhuluma nethimba lebezindaba uSifiso Shangaso ehhovisi leSantaco KwaZulu-Natal usukubamba umbhikisho kuzobeka ingcupheni izimpilo zabagibeli egciwaneni iCovid-19. Sibona thina ingozi nje enkulu ekuthenini abantu nje babelwe bembondelana ndawonye bebhikisha kuzoba khona ukugula nokwanda kwabantu abazophathwa nokuphephethekisa leli gciwane likhona. Njengoba mabeshaya itoyi becula abayifakile nefonyo nebanga komunye nomunye alikho ngokwendlela evumelekile. Okunye futhi sikubukayo kuyingcuphe ukubulawa kwengqalazinda kubi ngoba egcineni lento le ekhulunyiswayo noma ebangwayo noma inselelo kubona kuyinto engakwazi ukuthi iyohlalelwa etafuleni ixoxe nokuthi ungazama ukuguqiswa komnotho wasenquthu ngokuba kuvalwa imigwaqo. Ushangase uqhuma ngokuthi kumgomo wembono ukuthi njalo ngesikhathi sonyaka ngenyanga kaJulayi imali yokugibela iyanyuka. Udabeni lokunyuka kwemali yokugibela kwizithuthi zethu ngoJulayi kumgomo nje lo esubekile simboni esavumelana ngawo. Esithemba futhi ukuthi amalungu omphakathi kwisifunda saZulu-Natal asiyaqonda lokho ukuthi njalo uma ukuthi siqala uJulayi imali ezokuthutha ngamatekisi iyakhuphuka. Ubesephethe ngokuthi kulabo abangavumelani ngemali kuye kube kuxoxiswane kuze kuba kufika ezivumelanweni. Endaweni ke lapha kuba khona inselelo. Sizivume phela ukuthi ingxoxo siqhubeke. Ngoba uyothola ukuthi kwezinye indawo imali ayikhuphuki ngoJulayi ngqo. Ngoba kusuke kusekhona ingxoxo la ikhona ukubuyisana nokubonisana nempikiswano. Ekwezinye indawo egcina ikhuphuka ngoSeptember, kwezinye indawo ngoOctober. Sekuvunyelweneke nanokuthi iyiphi indlela engenziwa ngayo. Ngodeba Sibisi wezindaba ze-11KZNTV eThekwini. Bukelike ke sibheke engosini yezomnotho. Irandi lu-14.33 maqhathaniswa nedola laseMelika libe u-19.79 maqhathaniswa nopondo waseBritain libe u-16.95 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe igolide lona libe u-1,802.09 ounce kuthi uwele ongahluziwe wona ube u-$74.53 umphongolo. Bukeleke ke sibheke engosini yezemidlalo. Uqhameke engeqwantwala umdlalo wezesibhakela ngokudlula ke emhlabeni kwalowo engomshayi sibhakela obephezulu kuleli uLehlohonolo Hands of Stones ledwaba obeneminyaka engama-49 ubudala. Uledwaba ke bese ngomunye abagqugquzeli bezimpo zesibhakela ngaphansi kwe-TLB promotion kokubambisana ke noJoyce Kungwane. Lenkakha ke kwezamaqomane kuvela ukuthi ke idlule emhlabeni ngenxa yesifo esinyamaniswa nokhuvethe mhla 2 kuNtulukazi. Ungomunye kwamabhokisi kuleli anqoba ke ibhandi le-IBF Junior Featherweight ulwe izimpi ke ezingama-43 wanqoba ke ezingama-36 wahlula ke kweziyisithupha wadlala ngokulingana kweyodwa uke walwa ke noManny Pacquiao wase-Philippines nalapho ke aphuca khona ibhande le-IBF. uPacman ungomunye kwamabhokisi ake alwa noFloyd Mayweather. Amaningi amabhokisi awakhiqizile engicabanga ukuthi noZolantede ukuze befike ezibhakeleni zasemhlabeni babukele kuye namanje nje oDr Ntsele lo wafika nala kithi kaZulu ezolwa khona basuka kuyena maningi nje amabhokisi nomunye umfana nje manje athi ezolwe iSA bekade phekwa uyena silimele kakhulu impela. Bukeleke nasi isimo sezulu esingalindeleka osukwini lakusasa. Empangeni lizobalela amazinga okushisa u14-24 degrees, eThekwini u15-24 degrees, eMgungundlovu Ndongazibomvu u5-26 degrees, Olunde Mashona u13-25 degrees, eXhego Mantente u9-24 degrees, siphethe ngeFriday Filidi u11-23 degrees. Bukeleke ngakho sikuphathele zona osukwini namhlanje mina nawe hlangane kusasa futhi ngasesikhathi esifanayo nginifisela ubusuku obuhle.